Ingwitshi Khwebu usukwini lanamuhla uthola ukuthi umsolwa uyibulele nokuthi kuchithwa icala. Bekulindele kuvele abasolwa ababili enkantolo ekseni ngokwamaphoyisa umsolo kuthiwa uthi ubengasazi nokuthi usebulela abantu abaningi kangakanani kepha bona baningana. Nakuba kunjalo amaphoyisa abemiyamanise namacala okubulala besifazana abane okwabayisithupha ababulala batshingwa emobeni. Kodwa watshelile amaphoyisa ukuthi baningana bona abantu kunanalaba abagile imphuphu. Ngaleyo ndlela siqinise ithimba lokuphenya lamaphoyisa ngaphandle kwamaphoyisa besebenza namaphoyisa la. Umphakathi usanemibuzo engaphenduleki. Sekutholakala ukuthi icala selivele lachithwa nje ngokukhulu kubalula lokhu nokwenzelela futhi thina njengabantu basemthwalume esinabagilo esigilekile kubona siyafuna ukwazi ukuthi bezithini istatement zomufi. Sicela ukumbona azikhulumele yena nathi njengabahlali basemthwalume ukuthi yindaba benze ukuthi aboshwe kusukela ekuqaleni bekade enzeni. Sifuna ukwazi lokho. Kusalindwe imiphumela yokuhlonzwa kwesidumbu sesithupha esitholwe ngeledlule emahlathini aseyimobeni. Uphiko oluphenya ukuyiphatha kwamaphoyisa eIPID lulandela udaba lokufa kwamlomsolwa ongubhongoza eStoksini. Eindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo emthwalume.